Kulungile, manje bengisacela siqale ngomthandazo. Manje-ke ngitshela igama lakho nangokuzalwa kwakho. Namhlanje kuzofanele uthathe isigwebo sakho. Isigwebo sakho ukuthi awuphimisi ngisho uhlamvu olulodwa osukwini. Awuzukhuluma lutho. Sezwana? Umfundisi ukubuza okuthile. Manyala mani. Welakshmi. Isiqalile kingxabano. AJ, umjezisile ngokuthi angakhulumi, yingakho nje ngasho lutho ngithi. Ngigwebile kodwa sangakhuluma nomfundisi ngithi. Kunomcimbi wokukhuleka ukubuza okuthile. Khuluma. Wena uthi kufanele ukuthi ngikhulume phambi kwabafundisi. Kodwa umakoti wakwakho uthi akumele ngikhulume phambi kwabo. Manje mina ngizokwazi kanjani ukuthi siphi isikhathi ekumele ngikhulume ngaso noma Lokho kuyinto ejwayelekile. Caca ngokusobala ukuthi awunakho. Abira. Hlisa umoya, sisemcimbini hlisa umoya. Ukulwa nokuxabana kuyingxenye yomshado. Noma kuthiwa kwenzakala ngosuku lokuqala nishadile kulungile nalokho. Kulungile. Sengikuzwe konke ngitshela kumlando wakho. ulile Mohi. Ulila Abiram Jahagita. Abasuka kaBharadwaj. Kulungile. Manje-ke ikhafu zabasanda ukushada idinga ukuthi yiboshwe. Ubani ozokwenza? Qhubeka Lakshmi. Njengaleli findonyana nje liboshwe la. Ubudlelwane bakho nje buyohlezi buxega, angeke buze buqine noma sekunjani. Awukahle makoti manje usungasho ukuthile. Okuthile. Ngumfazi kaPramod. Amalokozana ka-AJ. Ngephutha nje ulila waba umamezala wami. Ngithi angikucacise lokho ukushada kusinto elula. Ngithi nje angikucacise lokho ukushada kuyona into elula. Nkosi yami, ngicela nje angabi ingxenye yalo mndeni. Saraswati. Hawu, washo kahle. Kodwa-ke ukhumbuleke umamezala wakho. Akufanele ungitshele mawahamba. Manje-ke ubudlelwano benu sebungunaphakade. Noma kuthiwa unkosikazi wakho uyakuphi kuzomela uhlezi umlandela. Ukukhetha le ndlela ayikhethile ulila. Sekube yilona phutha elikhulu kunawo wonke.
Usukumile kodwa kwenzeni lokho ubudlelwano benu buqina kakhulu. Lezi impawu zenjabulo. Nina nobabili thathani lokhu nambe niyokubeka endlini yokusonta. Ulila kasoza kwazi ukuba umama. Lobu-ke ubufakazi. Ugogo wami uphoxeke kakhulu ngokuthi ngeke akwazi ukudlala nabazukulu bakhe. Buka. Into nje yena angayifisa ukuthi angaba nabazukulu. Le ndawo ikahle kakhulu ngaleli fayela. Ngisho ngathi ugogo uyafuna ukunihlanganisa nobabili. Kodwa lokhu kuzoshabalala. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.